Waziwa ngoNtobeko wacela inkosi yaMabhede oke wahambela iy'ndawo zaphesheya isikhathi esiningi. Ushiye umbiko ophuthumayo mayelana neSnow esiqithike KwaZulu-Natal kanye-ke naseGoli. Sawubona kuphi nakuphi la kufinyelele khona umbuso njengamanje okubingelelayo uyena Mathinto Acebisi Ntombi umqamu lemihlakha abanye zibaqomela imali thubazi. Ngana kwethu ngabe lo mbiko ubona usekhaya noma-ke usemsebenzini, kodwa-ke enza sure ukuthi uyayilandela le myalelo ngoba-ke noma kungathi uyibeke ngendlela eyamancoko kodwa-ke yona ibukeka ibalulekile. uNtobeko uthena mangabe eqhuba wathi iyakhithika kwaZulu njengendlondlo yeqhwa ngifuna ukuzoniqaphelisa. Okokuqala ungalingi ushayele ngesimo sokuthi amasondo akho awanayo igrip eyanele for iSnow. Kufunakala amasondo ahlukile, hhayi lawo esiwasebenzisa lapha eNingizimu Afrika. Bengingawuboni umonakalo usuwenzekile, kodwa nginesiqiniseko ukuthi ziningi iy'ngozi esezenzekile emgwaqeni ngesimo sokuthi iy'moto ziyashibilika, ziyashayisana, ezinye iy'phuma emgwaqeni. Okwesibili, uma uhlela endlini, bolokhu ude uhamba phela uyodumisa imoto yakho ngesimo sokuthi kubanda kakhulu and injini yakho kungenzeka ukuthi ifreeze ingabisakwazi ukuduma imoto yakho uma usuzama ukuyidumisa. Okwesithathu, laba abafuyile kuyomele ubenze icebo lokuthi iy'lwane zabo y'fudumale ngesimo sokuthi iSnow sibanda kakhulu for iy'lwane zethu. Ngiyangibona ekhaya lapha nemazweni uma kuseyisikhathi sewinter kunebhani, ibhani kungathi nje ishedo okanye ihhoko ley'lwane ey'fana ney'nkomo, ney'mbuzi njalo njalo. Lapho esiyifaka khona ngesimo sokuthi kubanda kakhulu ngaphandle ukuthi ingahlala eqhweni iy'lwane. So uma uthi ufuyile kuyomele ukhande icebo lokuthi iy'lwane zakho y'fudumale okanye zizodabula amafu. Iqhwa-ke leli lethe excitement kade ngibona abanye bekhanda oSnowman abangacacile. Okay, ngiyadlala. Kodwa uma uney'ngane ngiyazi ukuthi ifuna uyodlala phandle. Bokuqaphela-ke lokhu ngesimo sokuthi kungenzeka iguliswe iSnow. Uzobe usuyihambisa ngane-ke eklinikhi okanye esibhedlela ngoba iy'moto engakwazi nje ukuhamba. Qaphela, ungwise up. Kunabantu abastakile emgwaqeni kwama-freeway neminye imigwaqo. Uma uthi uhlala ngalapho, siyacela phela ukuthi uhambe uyobalekelela, ubaboleke mhlawumbe into ey'fudumele zokugqoka, ubaphe nokudla, uphinde ubaphe namanzi. Kushubile la ngaphandle. Nokho singayena uDaniel Caesar, kodwa kumele sisizane. Laba abafuna ukukonofelana benze lento ekuthiwa ukhadlisha, hlalani endlini zenu. Lo mfana lo uzothi uyashayela uyokulanda engene engozini yemoto okanye stuck ku-freeway ngesimo sokuthi kuyabanda kuneqhwa. Ake niyiphatheni kahle for once, niyamitha nje ngesimo sokuthi angikwazi ukuyiphatha kahle mekubanda amakhazi. Okay, ngiyadlala ngingaze nithi ngiyanithethisa. Alright-ke bafowethu sikhulumele indlondlo yeqhwa. Shuthi hayi abahla ngiyida ngayakasha yilo ngoba yilo bafowethu nibe light.